Njengoba bayakhala abafazi bonke bayaprevent abathi ngeke beze benza elusana. Ehla nasezathu okubengelele phi ungamukele bukele emakhaya kusimanzonzo kuyi-channel lapho sokulethela khona indaba zamaskani esukuyamba phambili nefe ngesikhathi. Ubukele emakhaya ke bakhala ngumntalabho kaKhuzani. Bathi uKhuzani indlela atalabha ngayo utalabha ngezinto epersonal futhi izinto ngempela sensitive. Basho ngempela bathi uKhuzani akatalabhiso kwetsizwe kodwa uvela akhiphe ngempela indaba eziyiqiniso futhi indaba ezithinta umuntu ngqo. Bathi benza nje umzekelo ukuthi ngendlela uKhuzani atalaphe ngayo ungizwe mfamchweni bathi leya nkulumo leya ephakathi kwangizwe nayo uKhuzani bathi bengamele ngempela ivezele inkulumo kule nkulumo ke lapho kuvela khona ungizwe mfamchweni ethi uKhuzani kwakumele ngambizi lowo mongameli wase South Africa uJacob Zuma. Yasho ngempela futhi ungizwe la ukuthi uma eke wambiza yena uJacob Zuma uzodala ngempela ingxabano phakathi kwaZuma nayo Ramaphosa. Njengoba esho ngempela ungizwe ukuthi uZuma vele wakubonala ngathi akazwani noRamaphosa, so uKhuzani kwakumeleke engathathi isayidi ebize yena uZuma ekubeni ngambizi uRamaphosa. Abantu abaningi bashilo ngempela ukuthi le nkulumo bengamele ivele edlangalaleni ngoba ngempela izodala ngempela uthuthuva kwezembusazo. Bathi futhi nangendlela futhi uKhuzani atalaphe ngayo yena ungizwe lapho eshilo ngempela ukuthi ungizwe ngoba engayithola ingane manje benziswa ukuthi unkosikazi bakhe bayapriveta okuzindlela zokuthi bengakhulela. Bukele emakhaya ke wena ngokubuka kwakho nokulalela lo mntalabho lo wakhe uKhuzani uMfapungose. Ngabe lo umntalabho right noma umntalabho ngempela nawo o disapprove noma uthi lo mntalabho is not. Ake hlangane lapha ku comment section siza umbono wakho ngalo mntalabho ukuthi wena lo mntalabho ngempela ngabe nawe uyawuthimula njengoba sike sabona ngempela no navigate umfacogco yasho ngempela ukuthi yena umuntu ngempela okhonzile ngempela umntalabho kodwa uma izinsizwa seyizogadlana kanje ngeke ngempela yena uyoyeka ngempela umntalabho noma engashonga ukuthi ngempela uqondise kubana kodwa ushilo ngempela ukuthi uma izinsizwa zezitalabhana izinto epersonal kanje umntalabho mele uyeke ngoba okusho ukuthi izinsizwa zo understand umntalabho. Mbukele emakhaya ke uthini uphalo wakho ngalendlela uKhuzani akatalaphe ngayo kakhulukazi ungizwe lapha umntalaphe khona inkulumo yakhe phakathi kwamongameli phinde futhi umntalapho ngokuthi onkosikazi bakhe bayaprivate engakho ingane ezincane esengayithola. Mbukele emakhaya hlangane comment section phinde hlangane futhi ngokuzayo indaba kwesimanzonzo ayipheli sidalo. Siyabonga. Njengoba bayakhala abafazi bonke bayaprevent abathi ngeke beze benza elusana. Wayigcina nini ingane encane? Ishaya imumva ishaya phambili, ishaya imumva ishaya phambili.